Sawazi ukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento. Amafasha bashlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, ayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Ayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Kunomuntu othola ukuthi uyasonta, unesikhundla mhlambe esontweni, omunye unebandla, omunye abomfundisi, uyethenjwa ngisho emphakathini awakhele, kanti unemfihlo ethila nayo. Omunye uthola ukuthi ulekelela abantu, umelaphi wendabuko, kodwa khona imfihlo ethila nayo. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Mina belembele qamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umagutshwa. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele umashiya amahlangathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbu la tshatatsha utshatatsha zalo upheshe uphesha zalo umagwiyana zalo uvaphi azalo uNokhona. Kuhlala kuyintokozo ke kumina ababukeli bempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Sifundisana isintu, sichushisane, sikhombisana indlela yesintu ekuyiyona ehamba okhokho bethu. Uzokhumbula ukuthi ziningi izinto othi mawuzilalela kahle ubone ukuthi ayikhona. Akusona isintu leso umkhuba lo. Thina ke sabizelwa lokho ukuthi sizokwahlukanisa. Uma ke sesikwahlukanisa lokho abantu abaningi abathandi ngoba basuke bebambelele kulento othola ukuthi bezwa ukuthiwa isintu. Uyabona ngoba phela kunomehluko phakathi komuntu okhuluma isintu ngoba esicoshela nomuntu okhuluma isintu ngoba esambulelwa. Lokho futhi ukubona ngokuthi uma lo muntu ombulelwayo eyikhuluma into iyamsiza umuntu. Kodwa umuntu ongembulelwa obambelele entweni ethile umkhuba othola ukuthi uzoyenzisa abantu umuntu avela aqhubeka agqilazeke empilweni. Awunyakazisa umsamo unganyakazi acindezeleke ngoba kuthathwa izinto ezimkhuba ezinye zazo bese zibizwe ngesintu, izinto ezasungulwa amaqili avela athi ziyisintu kanti azisona isintu. Namuhla ke naku la ngikhona bafowethu nodadewethu, ngiyacela ukuthi ni subscribe kwi channel ethu enkulu impunga yesintu TV. Namuhla ngifuna ukukhuluma ngobungozi bemfihlo kaGobela, noma ngifuna ukukhuluma ngobungozi bemfihlo yomuntu osiza abantu ohamba uye kuyena uyofuna usizo kanti unemfihlo yakhe. Uthola ukuthi uzoya ngelikhulu iqhono uya kumuntu uyinazaretha lo muntu, umfundisi mhlambe lo muntu, uyi-archbishop lo muntu. Uyabona? Ube nethemba elikhulu ukuthi ngiya kumuntu kaNkulunkulu. Ngoba phela umuntu makuthiwa uyakholwa, umuntu ongamethemba loyo. Kanti lapha ekukholweni kwakho kanye kule nkola kuyona ucashile. Yabona impunga yesintu njengoba iyinazaretha nje. Umuntu angasuka ngelikhulu ijubane eze kumina. Ngoba uyangethemba ngoba vele iNazaretha umuntu othembakele. Wayezwa lonto. Kodwa mefika kumina kanti mina nginemfihlo yami enginayo eyaziwa yimina. Uzokhumbula ukuthi umuntu umenemfihlo, imfihlo yakhe akaphumeli ngayo bala. Yaziwa uyena, akayitsheli ngisho izingane zakhe, akayitsheli ngisho unkosikazi wakhe. Kodwa yaziwa uyena ukuthi lokho imfihlo yami ngoze ngife nginayo. Baningi kakhulu abantu othola ukuthi enkolweni bacashile. Abanye abantu othola ukuthi basiza abantu bese bacashe enkolweni ezithile ukuze bezokwazi ukuthi abantu babathembe. Uke enkolweni nje hayi ngoba nake ekholwa,
kodwa kwenkolweni nje ingoba uzofihla imfihla nayo, uzobabaza uNkulunkulu kuyona yonke into ayenzayo. Kanti izinto azenza akazenzi ngoNkulunkulu, akazenzi futhi ngethongo, kodwa uzenza ngemfihlo yakhe. Ngoba kunabantu bafowethu ngeke sakuhloniza lokho, othola ukuthi uyakwazi ukukulekelela ngempela izinto zakho zihambe kahle, kwenzeka umlingo, uzubone wena ngempela ukuthi hey lo muntu lo isithunywa sakhe siphezulu, kanti hayi ngoba nakunjalo unemfihlo ethile anayo eyaziwa uyena. Naku-ke ngifuna ukubambe ngemfihlo yomuntu osuke esebenza abantu okanye ngemfihlo kaGobela. Ingakusebenzela wena, ingangakusebenzela futhi. Uzokhumbula ukuthi umuntu menemfihlo, imfihla iyona into ehlambulukile, kodwa imfihlo iyinto engcolile, imfihlo iyinto yasesihogweni. Ingako iyimfihlo, ingako futhi eyifihla, ngoba uma kuwukuthi imfihlo yakhe ihlambulukile angakwazi ukuphumela obala ngayo, kodwa into uzuyifihla ibe imfihlo ingoba vele ingcolile. Uzohamba uye kumuntu uyohlola, mawufika lo muntu lona esigodlweni sakhe kukhona izilwane esigodlweni sakhe. Ngenkathi uqala wena ungena esigodlweni sakhe, ithongo lakho lona seliyajika likushiya wedwa. Mawuphuma wena usuhamba wedwa, ithongo lakho alisekho eduze kwakho, ngoba uhambe waya kumuntu wambuka wamethemba kanti unemfihlo anayo. Esigodlweni sakhe kukhona izilwane, kodwa mekhuluma phambi kwakho ukhuluma kahle njengempunga yesintu, uzumethembe kanti usebenzisa izilwane. Uyabona ubungozi? Uhamba uye esigodlweni sakhe, mawungena ithongo lakho lona liyaphuma ngoba kungcolile. Noma ngabe ikuphi la kunezilwane khona akuhlanzekile, noma ngabe ibuphi umuntu osebenzisa izilwane, lowo muntu akahlambulukile. Kuyenzeka ke bafowethu izilwane umuntu angabi nazo eziphilayo njengoba yayichaza lensizwa yakakhoza. Kuyenzeka umuntu angabi nazo eziphilayo ozibona ngamehlo enyama, kodwa uyothi mawufika esigodlweni sakho uyobona opopayi, ubona izithixo. Kukhona izilwane lapha akuhlambulukile, akusahlambulukile makuthiwa sikhuluma iqiniso. Ngenkathi wena uqala ungena esigodlweni esinjalo, abantu bakho basala phandle, kwesinye isikhathi bajike bahambe bakuphendukele, ube yisitha nabo ngoba indawo bafaka kuyona ubafaka endaweni ezingcolile. Ubuka lo muntu wena umethembe ngoba nake ekhuluma kahle, uhamba uye kuyena kanti unemfihlo ethile. Ibona kubungozi lobo bemfihlo kaGobela. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uGobela lo uzokulekelela akunikeza into ethile, kodwa ngesizathu sokuthi yena unemfihlo engahlambulukile, noma ngabe yini akunikeza yona ayisahlanzekile leyo nto. Into nje azokunikeza yona ayisahlanzekile leyo nto. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi uGobela unemfihlo yakhe eyaziwa uyena nje, engahlambulukile. Ingakho ngisho ngithi imfihlo into vele suke ingaqondile, ngoba abantu abaningi abasebenza abantu banemfihlo. Ubabona wena beke emasontweni besonta uzubathembe, kanti uthemba abantu engafanele ukuthi bathembe, basebenzisa izilwane. Ingozi ke bafowethu leyo nto, ngoba lo muntu uma kwakuthinta ngesandla sakhe umuntu ohlambulukile nje njengami, usekungcolisile lo muntu, usekungcolisile nje waqeda nya. Ngoba ngisho ikhambi noma ngize kuthiwe lelo khambi liphilisa kanjani, kodwa uma enemfihlo yakhe yena kuwukuthi ulithaka nento ethile, kuwena umuntu ohlambulukile selingcolile kuwena, ngoba uzothi uma ulisebenzisa abantu bakho lizobangcolisa. Bangakho abantu othola ukuthi baphuma bahamba baya kufuna usizo, kanti usizo balifuna kubantu abanemfihlo zabo, akunikeze umuthi wakhe kodwa ungakusebenzeli. Hayi ngoba umuthi ungasebenzi, kodwa ukhahlelwa yithongo lakho ngoba loya muntu unemfihlo yakhe ayifakile la kulo muthi. Akunikeze impande umuntu kanti unemfihlo yakhe ayifakile kule mpande yokuthi izinto zakho mawuyidla zikwazi ukuthi zisheshe, kanti abantu abadala iyona nto le angayifuni. Imfihlo bafowethu iyalimaza kakhulu. Ngiyafisa ukuthi bonke abantu abathatha isinqumo sokuthi ngiyahamba ngemphelandaba kwimpunga yesintu, awukuphahle kuqala, ungatatazeli, ungezwe umuntu ngoba nake ekhuluma kahle
bese uyamethemba okokuthi lowo muntu uhlambulukile. Abantu banemfihlo, abantu banezikhundla emasontweni kodwa uthola ukuthi basebenzisa izilwane kwazona lezo zikhundla zabo bazithola ngendlela engaqondile, hayi ngoba naku ukuthi ubizo lwabo, hayi ngoba bazalwa beyileyo nto, kodwa yizinto lezi zobumnyama, izinto zokungcola abazenzayo. Umuntu nje bafethu ongaqondile makwakuthinta lo muntu sekungcolisile lo muntu. Awukwazi ukuthi wena uzothi umuntu uhlambulukile bese manje uzophathwa umuntu ongahlambulukile, akukwazi ukwenzeka. Kubalekile ke bafethu nodadewethu ukuthi noma ngabe yinini mawuthatha isinqumo sokuthi ufuna ukuthola usizo, ucele iqala kubantu abadala ukuthi bakukhanyisele, bakuvezele ukuthi la uyakhona kungabe kuhlambulukile yini, la uyakhona kungabe ngeke nibona bafike balimale ngenxa yakho, bagcine sebeqhele eduze kwakho ngoba wena ubathathe wabasa kumuntu onemfihlo. Le mfihlo yakhe bese yabalimaza abantu bakho, bese nawe izinto zakho uzibone zishoveleke emuva, kanti inkinga uhambe endaweni errong la bengafanele ukuthi uye khona. Inkinga ke bafowethu indaba emfihlo zabantu abasilekelelayo ziyasilimaza kakhulu. Lento emfihlo ke bafowethu into esabalele kakhulu ngoba omunye umuntu umazi ukuthi uyilento kanti akayona lento umazi ukuthi uyiyona, yena wenye into. Hayi kulungile bafowethu, asingageqa amagula ngoba semuke. Impunga yesintu la itholakala khona ngisemPhelandaba kwaZulu Natal eThekwini enkabeni yaliTheku, silapha ku West Walk, sise 4th floor e-office number 420. Siyacela ukuthi imfanekiso eqoshweni ithathe nidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo lokho. Bese siyaqhubeka subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Zikhona ke bafowethu nezincwadi esizibhalayo, ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe, kanjalo nencwadi ethi entsha esihloko sithi indlela yesintu. Bese sithi ke nje impunga